Uyakwazi yini ukuthi abantu abaningi, uma sebeqedile iminyaka engama-35 bayeka amaphupho abo? Akusiyo into yokuthi abanaso isifiso, kodwa kubangelwa ukukholelwa ukuthi sekwephuzile isikhathi sokuthuthukisa impilo yabo. Kepha cabanga uma ngikutshela ukuthi ukukholelwa kwenu kuyinto yengqondo nje, ukulandela imikhuba efihliwe. Noma ukuthi ngokuhlaziya le mikhuba, ningazenzela kabusha impilo yenu ngokuphelele noma ngabe nikuphi izinga. Kubonakala kungafani, akunjalo? Yilokho engiqonde ukukudalula namuhla. Iminyaka eminingi ngiye ngithole imiphumela efanayo, ngiboshwe yiyo le mikhuba. Ngingushintsha umsebenzi, indawo, kodwa akukho lutho oluthuthukayo. Kungenzeka nawe uyakwazi lokhu, uzizwa njengokuthi konke kuphindaphinda, akukho okusha. Lokhu akuyona into yeminyaka, kodwa kuyinto ejulile kakhulu, umqondo. Umqondo uqondaniswa nezimfanelo nezimfundiso eziqalile ubuntwaneni, usebenza njengohlelo oluthule oluqondisa izinyathelo zakho. Kunjengomshini obusebenza wedwa. Uzibuza ukuthi ukhululekile ukwenza izinqumo, kepha eqinisweni, amaphesenti ayisishiyagalolunye wezinqumo zakho alawulwa yilolu hlelo lwengqondo. Akuyona into emangalisayo ukuthi lo mqondo ofihliwe ungabopha amaphupho akho. Ngithole abantu abahlakaniphile kakhulu, abanezikhombiso eziningi zomsebenzi, behlushwa yizinkinga zemali, behluphekile, bezibuza ukuthi abangafezi ikhono labo. Kwelinye icala, ngithole abantu abangafundanga abakha ucezwana lwemali futhi bawathinta kahle izwe. Okubaphambanisa akusona ukuhlakanipha, umzamo noma inhlanhla. Kuyilowo mqondo. Uyalawula ngokuthula ukuthi uyaqhubeka noma uhlala ukuma, noma ngabe uzimisele kangakanani ukuqhubekela phambili. Cabanga, zingaki izikhathi ozama ukonga imali, kodwa izinto ezingalindelekile zidla yonke imali yakho. Noma uqala ukudla okuhle, ubuyele emikhubeni yakho yakudala. Akuyona into yokuntula isimo sengqondo. Kuyilowo mqondo osebenza. Uyamelana noshintsho. Wakhiwa ngokuphila kwakho, ngemfuyo yakho, endaweni lapho ukhulele khona, amazwi owazwa ubuntwaneni, njengokuthi imali ayikhulumi emithini noma lokhu akuyona into yethu. Konke lokhu kwenza uhlobo lwekhadi elingabonakali engqondweni yakho. Ngikhumbula isikhathi lapho ngiqaphela ukuthi ngiboshwe yileli bhokisi lengqondo. Ngangisebenza eToronto Fire Department, ngenani elincane futhi ngingenawo amathemba. Ngangibona abantu abangajabuli, bekholelwa ukuthi lowo umqondo wabo bonke. Ngangingacabanga kanjalo. Kepha lapho ngifunda incwadi ethi Think and Grow Rich, kukhona okushintshile. Ngaqonda ukuthi azinawo ama-circumstance angaphandle aphazamisa ukuphila kwami, kodwa kwakuyiqembu lezimfundiso nezimfanelo ezingaqondakali ezala izinqumo zami. Kwaba buhlungu ukukuvuma, kodwa kwakhulula. Manje, cabanga, ingabe umqondo wakho awukwenzi ukukholelwa ukuthi sekwephuzile isikhathi sokuqala kabusha ngemva kweminyaka engama-35? Ngokwezibalo, abantu abaningi kuleli zinga bayamukele ukuphila njengoba kunjalo, bekholelwa ukuthi akunakwenzeka ushintsho. Ucwaningo lwaseStanford University luveze ukuthi ngaphezu kwamaphesenti ayisithupha abantu abadala bakholelwa ukuthi ikhono lokuguqula impilo yabo liyancipha njengoba bekhula. Kepha lokhu akulona iqiniso. Ubuchopho buhlala bukhululekile, ikhono lokwenza uxhumano olusha lwe-neural, kuze kube yiminyaka yokugcina yokuphila. Inkinga ayikho ebuchopho, kodwa iyilowo mqondo. Futhi kuvela umbuzo obalulekile, zingaki amathuba owalahlekile ngoba umqondo wakho uqhubela phambili ngokuthi akukho okwakho? Zingaki amaphupho adluliselwe ngoba abonakala engozi noma ngoba akukho sikhathi? Abantu abaningi abaphumeleli ngoba bazama futhi bahluleka, kodwa ngoba umqondo awuvumeli ukuthi bazama. Lapho ngiqaphela lokhu, ngaqonda ukuthi akuyona into yami, imfundo yami noma isizukulwane sami esiqondisa ikusasa lami. Kwakuwuhlelo lwengqondo. Futhi kuphela ngokubuza le miyalo engabonakali, ngokwenza into ehlukile, ukuphila kwami kwaqala ukuguquka. Iqinisoka ukuthi sithwala imiqondo esigcina ezikhundleni esingazikhethanga. Kepha nganoma yisiphi isikhathi, ningabuza futhi nihlaziye le mikhuba.
Ningabona ukuthi isitha sangempela akusona iminyaka, isikhathi noma izimo. Isitha sangempela kuyilowo mqondo owamukelayo ngaphandle kokwazi. Futhi ukuqeda lowo mqondo iyona into yokuqala yokuzenzela kabusha impilo. Konke emhlabeni kugcina kuguquka, akukho lutho oluhlala luqinisile, kuhlanganise nomzimba wakho. Ubuthinta ngesivinini esikhulu, ngisho noma ukhulu. Uma ungabona ngemicroscope enamandla, uzobona amakhemikhali akho ebuthinta ngamandla. Lokhu kubuthinta akuyona into yemvelo kuphela, kuyinto yengqondo nayo yomzwelo. Imizwa yakho ichaza ijubane lomzimba wakho, idonsele izipili ezifanayo. Zingaki izikhathi ovuke ukhunjuzwa ngezikweletu noma izinkinga ezingakapheli, futhi usuku lubonakala lusingene nawe. Ukuhamba kwemoto kwakuyinkimbinkimbi, umuntu wayengakuhle ekhanda, izindaba ezimbi zakuyeka. Akuyona into embi. Uqale usuku ngamandla angalungile, futhi umhlaba uphendule ngokufanayo. Ngakolunye uhlangothi, usuke uphila okuphambene, uvuke ujabule, ubonga, uqiniseka, futhi konke kubonakala kuhamba kahle. Abantu babemnene, amathuba avele, ngisho nokufumana indawo yokupaka kwabalula. Akuyona into yomhlangano. Kwakuyindlela obona ngayo izinto. Isayensi iyakuqinisekisa lokhu. Ucwaningo lubonisa ukuthi imizwa efana nokubonga nokujabula ikhiqiza amaza ebuchopho ahambelanayo futhi azinzile, athonya ngisho nesimiso somzimba. Ukuhlushwa yizinkinga zemali, ngokwemininingwane ye-American Psychological Association, kuthonya ngaphezulu kwamaphesenti ayi-75 abantu abadala futhi kungesinye sezinto eziyinhloko ezibangela ukukhathazeka okuqhubekayo. Lokhu kusho ukuthi abantu abaningi bayabuthinta ngamandla okukhathazeka, ukushoda nokwesaba. Futhi, kule ndlela yokubona izinto, bayadonsa ezinye izimo ezifaka amandla lawo mizwa. Ngikubonile lokhu ngezikhathi ezibalulekile empilweni yami. Kwakukhona isikhathi lapho ngangihlala nginokuntula, ngikholelwa ukuthi imali izoba incane. Ngawo lowo mzuzu, izinto ezingalindelekile zazivele, ukulungisa okusheshayo, izikweletu ezingalindelekile, izindleko ezingapheli. Kubonakala sengathi izwe lalizimisele ukungigcina nginezinkinga zemali. Ngaphandle kokubona ukuthi akuyona into yomhlaba, kodwa yindlela engibona ngayo izinto. Ngokuthuthukisa imizwa yami, ngiqondisa ngithanda ukuthola kunalokho engikwesabayo, imiphumela yaqala ukushintsha. Kubalulekile ukuqonda ukuthi ingqondo yakho iqabuleka umfudlana wokuthi amandla angenalo uhlobo oluqondile. Ungakwazi ukwakha lamandla ngemizwa emihle noma embi. Uma uyakha ngemizwa yokuntula, amandla akho azoba yonto yokuntula. Uma wakha ngamandla okuchichima, uzobuthinta ngalelo gugu. Kepha kukhona imininingwane ebalulekile, ungagcina amandla akho aphezulu uma ahambisana nomqondo wakho. Yikho abantu abaningi benza izitatimende ezinhle, kodwa bahluleka ngokushesha, bezizwa bengahambi kahle. Ingqondo iphinda ithi ngiyachuma, kepha umqondo, owenziwe ngokushoda, udala ukungezwani okuphazamisa amandla aphezulu. Kunjengokuqondisa irediyo. Awuzwa umculo omhle uma idial ikustation ye-rock. Ngalokhu, awuzukudonsa ingcebo ngenkathi ubuthinta ngamandla okushoda. Lokhu kuchaza ukukhungatheka kwabantu abaningi abanobuciko nabasebenza kanzima. Bayazama, kodwa baqhubeka bebuthinta ngamandla aphansi, beqondiswa ukukhathazeka nezimfundiso ezimbi. Cabanga ngemiphumela yalo mthetho kuzo zonke izindawo zokuphila kwakho. Ebuhlotsheni, uma wesaba ukulahlekelwa, amandla akho ayinto yokungazethembi, futhi lokhu kuzoqondana nobuhlobo. Uma usebenza endaweni embi, lawo mandla adonsela umsebenzi wakho namathuba. Kepha uma ukhetha ukugcina amandla aphezulu, ukukhulisa ukubonga, ukuzethemba nokuqonda okucacile kwalokho okufunayo, uzodonsela abantu, izimo nezinsiza ezifanela le ndlela entsha yokubona izinto. Futhi nansi iqiniso eliguqulayo, ulawula amandla akho. Ungakwazi ngisho nasezinkingeni ukondla imizwa ephezulu. Ungakwazi ukukhetha ukungavumeli ukushoda kulawule ingqondo yakho. Lokhu akusho ukuhlubuka iqiniso, kodwa ukudala iqiniso elisha ngamandla owahlala. Futhi lapho uqonda lokhu, uqaphela ukuthi akukho lutho olwenzeka ngengozi.
konke kuhambisana namandla akho. Futhi uma ushintsha amandla, ushintsha ukuphila. Abantu abaningi banemibono emihle, amaphupho amakhulu nesifiso sokuthuthukisa kakhulu, kepha uma bezama, uvalo olukhulu luyabachasa. Lo valo alulona into yeqiniso, kodwa iyinto yokuthi uhlelo lwengqondo olubekwe eminyakeni eminingi. Kuyilowo mqondo uthi, lokhu akusona okwakho. Cabanga ngezikhathi ongazicabanga ngokushiya umsebenzi, ukuqala ibhizinisi, ukuya kwelinye idolobha noma ukutshala imali. Kungani ungakwenzanga? Ngoba nje ukucabanga ngakho, umzimba wakho uqale ukubuthinta kabi, njengokungathi usesengozini. Lokhu kungahambi kahle kwenzeka ngoba lowo mbono awuhambisani nomqondo wakho. Uma ukhulele uzwile ukuthi ukuzinza kuyinto yokusebenza ngokuphila konke endaweni efanayo, ukuthi ukuthatha ingozi kuyinto yobuwula, ukuthi imali kunzima ukuyithola, yonke imicabango ephikisana nalokhu kuzokhipha i-alamu. Yikho-ke, umbono ohlukile ingiyibiza ngokuthi umbono eyiyi uyasabisa. Kunjengokukhetha ukuthengisa indlu bese utshala imali ebhizinisini lakho. Umbono awukho, kodwa njengoba awuhambisani nomqondo wakho, umqondo uqala ngokushesha uvalo, ukungazethembi, ukukhathazeka. Ngikubonile lokhu. Lapho ngishiya i-fire department ukuze ngiqale ibhizinisi lami lokuhlanza, konke kubonakala kuyiphutha. Ngangingenayo isipiliyoni, imfundo, iqiniso. Kepha nginokukhetha, angingafuni ukuphila impilo yami yonke ngiboshwe uhlelo olufinga. Kwaba buhlungu, yebo. Kepha kwakuyilobubi olukhombisile ukuthi ngihamba ngaphandle komqondo wami, futhi lapho-ke ushintsho luqale. Nonyaka wokuqala, ngaqala ukuthola imali eningi kunalokho engangicabanga, hayi ngomlingo, kodwa ngokuzama ukuhlaziya lowo mqondo othi angikwazi. Lona mkhuba uqhubela phambili kuwo wonke umuntu. Sibona abantu abafundile, iminyaka yemfundo, bephila ngemiphumela ephansi, kanti abanye, abangafundanga, bakha izindawo ezikhulu zemali. Okwahlukanisa lamaqembu akusona ulwazi noma ukuhlakanipha, kodwa isithunzi sokubhekana nokuhlupheka kokushiya umqondo. Ucwaningo lwase-Harvard Business School luye lwabonisa ukuthi ngaphezulu kwamaphesenti ayi-75 abantu bahlala emisebenzini abangajabuli ngayo ngoba besaba ukuthatha ingozi, ngisho noma bekwazi ukuthi abanelisekile. Lolu daba lubonisa ukuthi umqondo ubanjwa kakhulu. Umbuzo ukuthi, ufuna ukuqhubeka usebenzisa umshini obusebenza wedwa, uphinda imikhuba ongayikhethanga ngokwakho, noma uzimisele ukubhekana nokuhlupheka okwesikhashana kokuhlaziya imithetho yakho. Ukuthuthuka konke kuqala kuleli qophelo lokucindezeleka. Akukho ukuqhubekela phambili ngaphandle kokubhekana novalo. Futhi nansi imfihlo, uvalo alulona isibhebhe sokuma, kodwa kuyisibonakaliso sokuthi usesemngceleni phakathi kokuphila okwenzayo nokuphila ofuna ukukwenza. Ngakho-ke, lapho umbono omkhulu uvela, esikhundleni sokuwulahla ngoba ubonakala engozi, zibuze, yingozi engisabisayo yini noma yilowo mqondo ozama ukungigcina kulokho okujwayelekile? Lowo umbuzo ongakuvula iminyango yeqiniso elisha. Ngoba ingozi ayikho ekuthatheni ingozi. Ingozi yangempela ukungazivumeli ukuthi uhambe endaweni efanayo. Kukhona izindaba ezibonisa ukuthi umqondo ungakusa ezingeni eliphezulu noma ekuhluphekeni. U-Oprah Winfrey wazalelwa ezimweni ezinzima kakhulu. Wakhuphuka ebumpofu, wabhekana nokwenqatshwa, ukucwaswa nokuhlukumezeka, kodwa wanquma ukuthi angabi nqunyelwe yizimo zakhe. Waqeda uhlelo lwengqondo lokushoda nokungagcini futhi wazenzela kabusha ukukholelwa ukuthi angenza into enkulu kakhulu. U-Oprah wakha umbuso wezigidigidi, wathinta izigidi futhi waba uphawu lomhlaba lonke lokuthuthukiswa komuntu siqu. Yini eshintshile? Ukucabanga. Akayamukelanga imiqondo ayeyitholile. Kwelinye uhlangothi, kukhona izibonelo zabantu ababekhona konke ukuphumelela, kodwa bahluleka ngoba abazange bashintshe imiqondo yabo yangaphakathi. uMike Tyson uthole izigidigidi eziningi eneminyaka encane. Endaweni yokulwa wayengashontshwe. Kepha ngaphandle kwendawo wayephethe imiqondo emibi yobudlova, ukukhathazeka nokuzenzela kabusha. Ingqondo yakhe ayikaze ihlolwe impumelelo yakhe, futhi umphumela wawulindelekile,
walahlwekelwa cishe yonke ingcebo yakhe futhi kwadingeka aqale kabusha. Kuyisixwayiso sokuthi, ngaphandle kokushintsha ukwakhiwa kwengqondo, akukho mphumela omuhle ohlala isikhathi eside. Lezi zindaba ezimbili zibonisa umthetho olula futhi onamandla, akukhathalekisi ukuthi uqala kuphi noma uthola kangakanani. Uma ukucabanga kwakho kungashintshi ngokushesha noma kamuva, imiphumela izobonisa uhlelo lwakho lwaphakathi. Akuyona into yemfanelo noma inhlanhla, kodwa kuyimithetho yengqondo. U-Oprah waqeda imithetho engabonakali eyalimitha, futhi yingakho akhule ngaphezu kwalokho okulindelekile. UTyson ugcine imiqondo yakudala futhi yamnqanda. Manje cabanga ngawe. Zingaki izikhathi oqalile into futhi awukwazi ukuyigcina? Kungenzeka uqale ubuhlobo obuhle, kepha ubushiye ngokuphinda imikhuba yakudala. Noma uthole umsebenzi omuhle, kepha ubuyele ekungathuthuki. Akuyona into yokuthi wawungakwazi, kodwa ukuthi umqondo wakudala wawulawula izenzo zakho. Futhi uma ungaziboni lokhu, uzophinda uqhubeke nomjikelezo ofanayo, kungakhathalekisi amathuba. Lena isifundo esikhulu, umqondo unamandla kunekhono, inhlanhla, izimo. Nguye oqondile ukuthi lokho okutholayo kuzokhula noma kuwe. Uma uqonda lokhu, uqaphela ukuthi akuwusizo ukugijima ngemuva kwemali, isimo noma ukuzuza ngaphandle. Kubalulekile, ngaphezu kwakho konke, ukuqeda uhlelo lwengqondo olulawula imiphumela yakho. Ngoba lokho okuhlala isikhathi eside impumelelo yangempela akusona izimo zasemgwaqweni, kodwa lokho okwenzekayo engqondweni yakho. Ngesinye isikhathi empilweni yami, konke kwabonakala kulinganiselwe. Ngangiboshwe imisebenzi engenalo ikusasa, ngiphila ngokulinganiselwe, ngikholelwa ukuthi lokho kwakuyiqiniso lami. Kwaze kwaba lapho incwadi yawa ezandleni zami, Think and Grow Rich. Angizange ngiyifunde nje, kodwa ngiyidlile yonke le phepha, njengoba kungumzila osesidlangalaleni wokuphuma lapho ngangikhona. Kwaba njengokungathi kukhona ukukhanya okukhanyisile, okudalula into ehlala ikhona, kepha angizange ngiyibone, ikhono lokuzenzela kabusha ingqondo yami. Kusukela kulo mzuzu, ngaqonda ukuthi ukuphila kwami akulinganiswanga yizimo, inhlanhla noma ikusasa elilotshiwe. Kwakuqondiswa yimicabango engikhethe ukuyamukela nokuyiphinda. Futhi le micabango, lapho ibhalwa ngokujulile engqondweni yami, yaguqula ibe yimiqondo emisha. Ngaqonda ukuthi ngingashintsha uhlelo lwengqondo lokushoda ngalokho lokuchichima, ukulinganiselwa ngalokho lokukhula. Lapho-ke ngiqale ukuzama ngokuzimisela ukufundisa kabusha ingqondo. Lokhu akuyona into yokuzenzakalela. Ingqondo ayishintshi nje ngesifiso. Ishintsha uma uyigcina njalo ngemifanekiso, imizwa nezimfundiso ezintsha. Kunjengokufaka imbewu, kudingeka uyinisele yonke imihla, ngisho noma ungaboni imiphumela ngokushesha. Abaningi bayeka ngoba bakholelwa ukuthi akukho lutho oluthuthukayo, kodwa kuleso sikhathi esingabonakali lapho ushintsho luqina. Ngithole ukuthi ukwenza umkhuba wokubona, ukubhala imigomo yonke imihla, ukupinda izitatimende ezigcwele umzwelo, kwakudala amandla amasha. Ekuqaleni, kwakubukeka kungeyona into yeqiniso, kepha ngokuhamba kwesikhathi umzimba wami, izenzo zami nezimo zami zaqala ukuhambisana nale micabango emisha. Angizange ngizibone njengalowo muntu olinganiselwe. Ngaqala ukubona njengomuntu onakho ukudala ingcebo, ukusebenza nenkululeko. Futhi yilokho kanye okwenzeke. Lokhu kungenziwa yinoma ubani, kunoma yimiphi iminyaka. Isayensi iyakwenza lokhu. Ucwaningo lwe-neuroplasticity lubonisa ukuthi ubuchopho bomuntu bunakho ukwenza uxhumano olusha kuze kube yiminyaka yokugcina yokuphila. Akukho iminyaka yokushintsha. Kukhona ukumelana nokuhlala uqhubeka nemikhuba emisha kuze kube yilapho ibe yinto yokuzenzakalela. Kepha uma uqhubeka, ubuchopho buzozenzela kabusha, umzimba uzophendula futhi iqiniso langaphandle lizobonisa lowo mkhuba omusha. Ngihlala ngikhuthaza abantu ukuthi bazame lokhu. Khetha umgomo okukhuthaza, into ekhuthaza ithemba elikhulu, bese uyibhala ngemininingwane. Yenza lokhu yonke imihla, izinsuku ezingu-7 ezilandelayo. Funda lo mgomo ngokuzwakalayo ekuseni nasebusuku, futhi njengoba ufunda, uzibone uphila leli qiniso.
cabanga ngezwi, izinongo, imibala, abantu abakuzungezile. Uma umfanekiso ukhulu, amandla amakhulu engqondweni yakho. Ekuqaleni kungase kube ukucinga. Kepha kholelwa, lo mkhuba uzoqala ukuguqula amandla akho, futhi uzobona imibono emisha, amathuba nabantu bevela endleleni yakho. Amandla okufundisa kabusha ingqondo ngaphakathi kwakho ukuba ulawule lokho ocula njalo. Ngoba ingqondo ayikhethi yona, iyamukele lokho oyifaka kukho yonke imihla. Uma uwondla ukukhathazeka, uphinda ukushoda. Uma uwondla imigomo emikhulu nemifanekiso yokuchacha, wakha umqondo omusha. Yilokhu engishintshe ngakho ukuphila kwami, futhi yilokhu noma ubani angashintsha ngakho. Imfihlo ukupinda ngokuzimisela, kuze kube yilapho umkhuba omusha uthatha indawo yakudala. Futhi lapho lokhu kwenzeka, ukuphila akukaze kube okufanayo. Sawubona bafana nabesifazane. Kukhona isibopho esinamandla kunazo zonke, asibi nalizinki, noma amabhulukwe, noma abalindi. Liyasebenza ngezimfihlo ezingabonakali ezisibopha, imiqondo esiyamukelayo njengeqiniso, njengoba siphila. Le miqondo iyala izinto esizenzayo, ibeka imingcele kithi, isikisela ukuthi yini esingayenza noma singayenzi. Akulona njalo ukukhetha kwethu, kodwa ngezinye izikhathi izinto esizifunda ekuphileni ziphindaphindwa njalo zibe yimithetho yethu yangaphakathi. Kepha le miqondo ayilona iqiniso. Yizimfundiso nje ezisibopha. Uma sihlala siyilandela, siyoqhubeka nokwenza izinto ezifanayo, ngisho noma sifuna okuhlukile. Ngikhumbula ngicabanga ukuthi ngiyagcina umsebenzi olukhulu, ngilindela umholo olukhulu, ngilinde ukuphila. Kwakukhona ilizwi elingaphakathi elithi, lokhu okufanele ukukuthole, ungalindeli okungaphezulu kwalokho. Lelo kwakuyisiphambano esingabonakali. Kodwa konke kwashintsha ngosuku engangenza khona isinqumo sokuqothula leso siphango. Ngishiya umsebenzi wami, nganqaba izeluleko zabantu abangibiza ngithi ngiyisiwula, ngenza indlela yami. Ngaleso sikhathi sokuzibulala ngokwethu, ukuphila okusha kwaqala. Ukushintsha akwenzeki uma uthola uhlelo oluhle noma ithuba elifanele. Kwenzeka uma uqothula amasiko akho amandala. Uma ubona ukuthi akukho lutho oluqokiwe ekuphileni kwakho. Umsebenzi wakho manje, imali yakho, indlela yakho yokuphila, konke lokhu kungashintsha uma ukhetha ukuqothula imithetho yakho. Abantu abaningi bayazibuza, kungenzekani uma ngehluleka? Iqiniso liwukuthi akukho ukuhluleka, kukhona ukufunda nje. Ukuzama kanye kunikeza ithuba lokuthuthuka. Ingozi enkulu ayisiye ukuzama into entsha, kodwa ukuhlala uvaleleke engqondweni yakho, uphinde izinto ezifanayo, uphinde uhlupheke. Ukuphila usuku lonke ucabanga ukuthi ungaba ngcono, kodwa ungabi namandla okuzama. Ucwaningo lweCarnell University lwabonisa ukuthi abantu abadala abaningi bakhala ngezinto abangazenzanga, hayi ngezinto abazenzile. Lokhu kubonisa ukuthi izinto ezisibopha kakhulu ayisiyona imizamo yethu ehlulekile, kodwa yithuba esingalithathanga ngenxa yemibono yethu. Ngakho-ke, uma kunento oyifunayo, ungalindi imvume yabanye, ungalindi isikhathi esifanele noma isimo esifanele. Imvume oyidingayo iwumvume wakho. Uma ukhetha ukuphila ngendlela entsha, uqala ukushintsha ingqondo yakho, futhi impilo iyasabela. Akuwona umlingo, kodwa uyashintsha indlela ocabanga ngayo, ophila ngayo, oya ngayo. Imfihlo yokushintsha ilula, yeka ukuphila njengomboshiwe yimithetho ongakaze uyikhethe. Khetha imithetho emisha. Sebenzisa le mithetho emisha. Yenza into entsha. Ukuziphila akuyishintshi ngokuhamba kwesikhathi, kushintsha uma ukhetha ukuqothula izibopho zakho futhi wakhe indaba entsha. Futhi lokhu ungakwenza njengamanje. Amandla amakhulu ukubona nokuqothula imithetho yakho engenakubona. Uma ushintsha ngaphakathi, konke kuyashintsha. Njengoba ukhona, ukhululekile kule mibandela, ngikumema ukuthi uthathe isinyathelo esilandelayo. Bheka ividiyo ethi. Ngiyabonga kakhulu ngokuqaphela kwenu, ngizohlangana nani kwividiyo elandelayo.